Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Yo, hlala phansi. Hlala phansi. Bathini bona? Bathi yebo. Bathini bona? Bathi yebo. Ya. Mawufuna ipromotion emsebenzini ukuthi imanager yakho iphume. Ngene wena. Awuhambeke ntombazana. Hamba ungifunele impukani intombazana engaboni emehlweni ehamba ngestick sabantu abangaboni. Uhambe ntombazana, uhambe gelikeli. Uhambe ntombazana, ungifunele icrocodile ehamba ngewheelchair ntombazana. Lapho ke uzoba imene, ungifunele iphela. Bathini bona? Vumani bo. Ya, kukhona okunye ofuna ukusho ntombazana. Gogo, yabona le impukane nama-crocodile, leyo phela ayingayenza. Noma bazombhaca ngizabe ngifuna i-paperwork. Mara, leyo crocodile ehamba nge-wheelchair nempukane empumputhe. Anginashoko. Mamela. Senza njani? Iphela lakhona libe igame. Hayi, Ungabi nje iphela elinormal. Ufuna iphela eliyigay, ungabi iphela nje elinormal. Lapho uzoyithola ipromotion emsebenzini. Bathini bona? You get it? Bathini bona? If you don't get it, forget about it. Abavumi. Kumele ntombazana. God have mercy upon us. Bathini bona? Bathi yebo. Bathini bona? Yebo ntombazana. Uzothi-ke mawubuya nalezi zinto lezo ngizokupromote emsebenzini. Yezwa ke ntombazana.